Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zinabukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze emini nje. That Mr. Matlala's statement shall be filed on or before the 29th of July 2026, and that his testimony is stood down to starting the 1st of September. Why can't that happen before the criminal process? I invoke my right to silence. Usomabhizinisi uVusumuzi Cat Matlala usezokwethula ubufakazi bakhe ekuqaleni kwenyanga uMandulo phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga. The fact of a public inquiry is already humiliating to the president. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ilalele isicelo esiphuthumayo sikamongameli wezwe Cyril Ramaphosa sokuzama ukumisa ukuhlala kwekomiti lasephalamende ezolihlonza ukuthi kukhona yini okungafanele akwenza ngodaba lwasephalaphala. We need the police to react immediately, to respond us immediately. Enhlangano iMarch and March ekuruleni aqhuba umbhikisho ohambisana nezimfuno zobulungiswa ngokubalwa kwelungu noma ngokubulawa kwelungu eliqavile lenhlangano uAndile Somqata odutshulwe ngasekuqaleni kwenyanga eGreenfields. Ngikubingelele umbukeli ngikwamukele indaba zehora lokuqala igama lami uNoxolo uMamtshali wakwamwali ake sibheke ukuthi namhlanje mini sikuphathele ziphi. Usomabhizinisi uVusumuzi Cat Matlala usezokwethula ubufakazi bakhe ekuqaleni kwenyanga uMandulo phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga. Lokhu kuze emva kokuthi abameli bakhe befake isicelo sokuthi kuhlehliswe ukulalelwa kobufakazi bakhe namhlanje bebalula ukuthi badinga isikhathi esanele njengoba uMatlala esahambe inkantolo ngamacala. Until you have received and considered as his counsel or his legal team, until you've received and considered the IDEC material, Mr. Matlala will not file a statement and he will not testify. Is that the position you are conveying to us? Our instructions are that we will file a statement as soon as possible. Usomabhizinisi uVusumuzi Matlala waziwa kakhulu ngelikaKhet ugcine evelile ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje njengoba engavelanga ngesonto eledlule emva ukubeveza ukuthi besingakalungi isitatimende sakhe. Abameli bakhe bafaka isicelo sokuthi lihlehliswe udaba lokuthula kwakhe ubufakazi ngaphambi kwalekhomishana. Nokho hola ubufakazi Advocate Mahlapisile ukholelwe ekutheni ukungaphezi kokuhlehliswa kokulalela ubufakazi bakaMatlala bukhomba ukuthatha kancane umsebenzi wekhomishana. Each time we think we've got the target, then that target is going to move. And we are continuously chasing a rabbit we cannot catch. And Chair, I implore you and commissioners to please put an end to this. Sekuhlehliselwe ukuba bulalelwe ekuqaleni kaMandulo ubufakazi bukaVusumuzi Matlala. So this is the agreement we have reached going forward, and we would request a ruling be made in that regard, that Mr. Matlala's statement shall be filed on or before the 29th of July 2026, and that his testimony is stood down to starting the 1st of September. Ayizange ibe nesiqiniseko ikhomishana ekutheni buyothatha inzuku engaka ubufakazi bakhe. Under the plea deal, but Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ilalele isicelo esiphuthumayo sikamongameli wezwe uCyril Ramaphosa sokuzama ukumisa ukuhlala kwekomiti lasephalamende elizohlonza ukuthi kukhona yini okungafanele akwenza ngodaba lwasephalaphala. uRamaphosa ukhala ngokuthi ukuqhubeka kwalolu phenyo kungathunaza isithunzi sakhe ngesikhathi kusalindwe isinqumo ngesicelo sakhe sokubukeza lolu hlelo. Ithimba labameli bakaRamaphosa lithi ukuqhubeka kophenyo ngaphambi kokuphuthulwa kwesicelo sokubukeza lolu daba kungadala umonakalo ongalungiseki esithunzini sakhe njengoba isaphonsela inselele ithimba elenza izincomo zokuthi kusungulwe leli komiti. Seeks to interdict the public inquiry, in other words, the hearing of oral evidence, because the fact of a public inquiry is already humiliating to the president and
a humiliation against which the Act protects him. Ngakolunye uhlangothi abaphikisana nalesicelo bathi lona umzamo wokubambezela uphenyo. We submit Ramaphosa is wasting time. You cannot interdict an inquiry which has already been directed by the Apex Court. The Constitutional Court is the final court of appeal in the land. There is no further appeal. Once it makes a ruling, there is no other court which has competent jurisdiction to entertain the matter. To make a strong case of to be granted an interdict, you need to show that you're going to suffer irreparable harm. He's not done so. Instead, he's just stated that when it comes to the issues of his reputation and his status, is going to suffer. And there's no court that would elevate his status as a president or his so-called reputation over what the Constitution requires of Parliament, which is to hold him accountable. Icala liyaqhubeka. Amalungu enhlangano iMarch and March amashele estation samaphoyisa eEden Park ekuruleni njengoba ehambise uhlu lwezikhalo efuna ubulungiswa ngokwedlula emhlabeni kobe yilungu layo eGauteng uAndile Mvuyelwa Somxada owashona ngemva kokudutshulwa. Lamalungu athi afuna impendulo emaphoyiseni. Amalungu eMarch and March aphume ngobuningi njengoba eze la igama lamaphoyisa eEden Park ekuruleni njengoba ezokwethula uhlu lwawo lezikhalo kwazise kuqeda kudutshulwa kubulawe ilungu lawo eliqavile kule ndawo Andile Somgaga. Njengamanje ke sizokwethula ke unompumelelo kuyena owumholi la. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho, sisicela nje usichazele ukuthi ke nizothina emaphoyiseni namhlanje. Sanibona futhi siphinde sibingelele. Namhlanje silethe i-memorandum e-police station yaseRamkunupi. Sizocela i-update on the investigation into the death of our leader, uLeader Andile Mvuyelwa Somxada. We respectfully request a transparent update on the progress of the case and reaffirm our expectations that justice will be pursued diligently without delay. We also here to tell our policemen that we need equal and impartial policing. We request that all members of the community receive the same level of service, professionalism and agency when reporting criminal matters. Manje ngizowanikeza isikhathi esingakanani amaphoyisa ukuthi aphendule. We need the police to react immediately, to respond us immediately. Okhulumela ihhovisi likaMengameli uVincent Magwenya ubambe isithangamini abeyindaba endlini zombuso ePitoli namhlanje usagcizelele ukuthi uhulumeni uzoqhubeka nokuphoqelela ukulandelwa komthetho yabo kufika abakuleli ngaphandle kweimvumo, kanti uphinde wakubalula ukuthi elakuleli alimelene nabantu bangaphandle kodwa lifuna ukuthi belandele imithetho efanele yezwe. The presidency will firmly reject and caution against the peddling of misinformation against South Africa. And we further assert that any campaign that seeks to misrepresent what South Africa is and represents will be rejected with the utmost contempt that it deserves. Recent evidence has shown that this false campaign, concerning as it is faltering. South Africa is not isolated. On the contrary, South Africa remains firmly engaged with our African continent as well as the rest of the world. Ungqongqoshe wamaphoyisa uFikile Mbalula wethula ubufakazi phambi kwesigcawu esiphenya ngamacala enzeka ngesikhathi sobandlululo. Lesi sigcawu sibhekisisa ukuthi yini ebambezele ukushushiswa kwalamacala osekuphela iminyaka amanye awo engaqulwanga enkantolo. uMbalula utshela isigcawu ukuthi ngesikhathi sehlandla lakhe njengongqongqoshe wayengenabo ubufakazi angabhlinzeka ngophenyo lwamacala. As I have not been involved in TRC cases, regrettably, I am unable to provide an affidavit of any discussions. Le komishana eholwa yijaji selathatha umhlala phansi uSisi Khampembe iphenya ngezinkolo zokuthi kukhona osopolitiki nezikhulu zikahulumeni okungenzeka ukuthi zabambezela noma zavimba ukuqulwa kwamacala angesikhathi sobandlululo. Izama ukuthola ukuthi ngabe kwabakhona yini ungenzi kahle kwamaphoyisa noma izinqumo zikahulumeni ezaholela ekubambezelekeni nokuphenywa kokushushiswa kwalamacala. uMbalula ephekwa ngemibuzo ephathelene neqhaza lakhe ngesikhathi esangungqongqoshe wamaphoyisa. As Minister of Police, I was never involved in TRC cases.
I did not have authority to determine, direct, or provide resources to any investigations relating to the TRC cases, and neither did I determine or influence decisions relating to prosecution of TRC cases. I played no role in whatsoever manner in the TRC cases. Uphinde wabuzwa ngezinyathelo azithatha kanye nokuthi wake wathola yini imbiko noma izikhalo kokubambezeleka kophenyo lwamacala. I did not receive a briefing from any member of the police investigating TRC cases, and neither did I receive a briefing from a member of the National Prosecuting Authority responsible for prosecution of TRC cases. Umbalula uthi akakwazi ukuhlinzeka ngobufakazi nganoma yiziphi izingxoxo ezihlobene namacala e-TRC njengoba ethi wayengabandakanyekanga kulezi zindaba. Mbukeli sathi qwedolo kanti siyabuya nezinye indaba zosuku ngemva kwekhefu. Mbukeli asiphinde sikubingelela sikwamukele uma ngabe usanda kungena sikukhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ungena nje kuzuyicinye ngamagama athi SABC izindaba. Nakanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Imeya yedolobha iGoli uDada Murero kanye nezinye iziphathimandla namhlanje banqume ukudiliza zonke izakhiwo engekho emthethweni neyidayisa impahla. Lokhu kuza emva kwesinqumo esakhishwa enkantolo ukuthi abadilize zonke lezi zakhiwo kodwa awukho ke umnyakazo abawenzile kuze kube inamhlanje. Intatheli ye-SABC uNokulunga Sibisi nonkanise khona lapha ya eMarble Towers usihlanganisele lo mbiko. Sibingelele noxolo e-studio siphinde sibingelele nababukeli emakhaya. Njengamanje siphakathi edolobheni okuyiGoli nokuyilapho khona imeya yedolobha kanye nezinye iziphathimandla sebekwenzile lokhu okwavunyelwana ngakho enkantolo umhlazi ngo-28 kaMeyi. Nenkantolo yanquma ukuthi izakhiwo engekho emthethweni ezisesakhiweni iMarble Tower mabahambe bazisuse. Kanti ke kubonakeleke ukuthi ke osomabhizinisi abahlukene abasebenza ngaphansi kwaso lesakhiwo abazange bawuyale umyalelo wenkantolo. Kanti njengamanje imeya yedolobha uDada Murero kanye nozakwabo bayaqhubeka njengoba benza umsebenzi. Ngizothi ukuqhela ukuze uzindle ekhombise ama visuals nekuyimfanekiso esikiyo njengamanje iTLB njengamanje iyadiliza iyawisa zonke izakhiwo okukholakala ukuthi azikho emthethweni njengomyalelo oqondakala ukuthi wakhishwa inkantolo ngoMeyi. Uzokhumbula ke ukuthi ke imeya isikwenzile izikhathi eziningi izama ukuthi iyokhulumisana nosomabhizinisi abasebenza ngaphansi kwalesakhiwo kodwa babonakala ukuthi ke akukho abafuna ukwenza nokumyalelo wenkantolo. Namhlanje ke ngampela singaqinisekisa ukuthi iMarble Tower nokuyizakhiwo ezakhiwe ekudayiswa ngaphansi kwazo engekho emthethweni seyidiliziwe ke ngalesikhathi sikhuluma nje ngithathe intambo ngibuyise e-studio. Umnyango wezemsebenzi kahulumeni nenqalasizinda kanye nobuholi bebandla lamaNazaretha bethule umbiko wophenyo ngokuwa kodwa ngalwesakhiwo ebuhleni eNanda enyakatho yeTheku kulimale abayishagalombili baphuthunyiswe esibhedlela. Indawo lapho amalungu ebandla ayishagalombili limele khona ibivaliwe njengoba uphenyo ngokuwa kwesakhiwo luqhubeka. Ibandla lamaNazaretha lithi abantu abane kulabo abaphuthunyiswe esibhedlela sebephumile esibhedlela. Kuthi abane abasele basathola ukwelashwa kanti umuntu oyedwa okulindele ukuthi ahlinzwe. Okhulumela amaNazaretha umfundisi uMbongwa Nzama uthi bonke labo abalimele ngamalungu ebandla akade akha isakhiwo esisha sendawo yokuhlala esontweni. Iziphathimandla ziqinisekisile ukuthi abekho abashonile. Umfundisi uNzama uthi bazosebenzisana neziphathimandla ukuthola imbangela yokubhidlika kodonga. Sibonga ukuthi umhlonishwa lo ungqongqoshe uMacpherson ufikele lapha. Indlela aziye ngayo lapha siyathola ukuthi izosikhulisa ngoba into ayikhuluma nestatement sakhe siyasakha. Kusho kusukela manje sikasebenzisana siye phambili ukuze sifunde phela ngoba empilweni yonke umuntu uyafunda. Umnyango uthi ulinde ulwazi oluvela kuMasipala weTheku mayelana nezinhlelo zokwakha kanye nemvume yokwakha esontweni. On the issue of plans, permissions, those are issues we obviously have to deal with in relation to the municipality. uMcPherson uthi umnyango uzothumela nethimba lonjiniyela ukusiza isonto ngokwakha.
Wenezele ngokuthi umnyango uzokhipha umbiko wawo ukugcina maduze mayelana nokuwa kwethempeli eVerulam okwashona khona abantu abahlanu ngoDisemba ngonyaka odlule. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Ikomishana yezokhetho eyimele ikhuthaza bonke abantu baseNingizimu Afrika abafanele ukuvota ukuthi babhalisele ukuvota noma babukeze imininingwane yabo ngaphambi kwempelasonto yesibili nokungeyokugcina yokubhalisela ukuvota ezokuba mhla lulunye kuya mhla zimbili kwezokwethwasa. Okudingida kabanzi imbukeli ngalo ludaba sixhumana noPhelelani Mkhwanazi wekomishana yezokhetho kwaZulu Natal. Asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala emini sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Kungani impelasonto yokugcina yokubhalisela ukuvota ibaluleke kangaka futhi nje ke uthini umlayezo wekomishana kubantu abafanele ukuvota kodwa bangakabhalisi? Siyabonga kakhulu noxolo ngethuba. Siphinde sibingelele kuwena, sibingelele nakubalaleli. Noxolo ibaluleke kakhulu impela sonto esekuyona yakamhla ka1 and 2 August. Ngoba ithuba lokugcina lapho abavoti bethu abazokwazi ukuthi baye ezikhungweni ezisondele la behlala khona ukuze bahambe bayozibheka ohlwini labavoti ukuthi imininingwane yabo iyavela yini futhi ama-addresses abo are correct. Kubaluleke kakhulu lokhu ngoba kulolu khetho esiyakulona lo hulumeni basekhaya awukwazi ukuthi uvote la ungahlali khona. Futhi ke siyazi ukuthi imingcele yamawadi iye yashintsha. Kubalulekile ke ukuthi umvoti nomvoti isakhamuzi sibheke ukuthi uma ngabe ishintshile imingcele akusho lokho ukuthi kumele re-register. Baningi abavoti bethu kumele ba-register kuma-voting station are-correct, okuyimanje abangarejistile kuma-voting station are-correct ngoba beshintshe iy'ndabo zokuhlala noma kushintshe yona imingcele. Kubalulekile-ke ukuthi ngomhla ka1 and 2 August wonke umuntu aye esiteshini eseduze naye ayoqinisekisa ukuthi ama-registration akhe details are-correct futhi ase-voting station e-right for i-address yakhe. Eyokugcina le registration weekend esiyakuyona. Emva kwale registration weekend akuzophela isikhathi singakanani uMinister waKhokta agazethe usuku lokhetho. Ngalolo suku ayobe gazetha ngalo iyobe ivalwa i-voters roll. Ngeke ukwazi ukuregister ngale kwalolu suku obeyogazethwa ngalo. Okusho ukuthi ke yilezo zathu ezenza kubaleke kakhulu ukuthi abantu baphume ngobuningi babo kulempela sonto yakamhla ka1 and 2 August beye kuma voting station yabo. Sibonge kakhulu umbukeli lo bekuPhelelani Mkhwanazi wekomishana yezokhetho kwaZulu Natal. Mbukeli sathi qo eyitolo kanti uma ngabe sibuya sobeke sesikuphathele umhlahlo wesimo sezulu wena nje ungayindawo.
sizibeka lapha bese kuphathele zona namhlanje mini. Uma kugamanxele esihlanu ntambama hlangabezooza kwethu neindaba ngolimi lwesiNdebele. Thina siyabuya ngehora lesikhombisa kusihlwa kwamanje nje ke usale kahle.